Ake namhlanje ngizokhuluma ngalento yokuhlola online namhlanje ukuthi King Bhaka ikhona yini into ekuthiwa ukuhlola online noma yikho lento ekuthiwa ukuhlola online. Umuntu ohlolelwayo kumele afike esigodlweni noma kuyahloleka na online. Izolo nke ngayinika ithuba ebusuku ngalalela leya account yoMageba lapha ku TikTok. uMageba lo osejoin umkhankaso wokuthi uma kukhona umuntu owaqolwa bayamsiza eqolwa izinyanga. Zinyanyileke izinyanga eziningi azifuni noma zibone leyanto, yabo. So bathe ngiyilalela, hayi kodwa cha ngifuna ukuqamba amanga. Hayi banobuhlakani oMageba. Uyabona ngendlela ahandlisha ngayo ama-issues on both parties. Hayi, they are too professional, yabo. They are too professional oMageba lapha. And lento yoMageba isazobasiza kakhulu abantu ngoba iyodwa leyanto iyayifaka ifiye ukuthi umuntu angavela ayidalele kumuntu kube ngazuthi uyidalela kumuntu vele olahlile, yabo. And bayatwetwa vele kuyimanje ke abantu abaqola abantu. Ikhona i-channel nje lapha ngizwe nginitholele kahle ukuthi i-channel ungena kanjani mawufuna ukungena khona uhambisa izikhalo zakho, kodwa cha bona ngicheckile impela banobuhlakani laba bantu bangayenza le iyona ke into leya engakwazi ukulwela abantu. Into engiyithande kubona futhi abangeni nokuchema, abachemi nalomuntu osuke ewu-complainant futhi abachemi nalomuntu osuke ewu-accused. Benza sure ukuthi babaphakathi balalele lo baphinde balalele lo. Baqhamuka abanye ngolaka bafuna ukusabisa ngokufaka o7, kanti leyo Mageba ngiyibambile ukuthi nayo iyakwazi ukusabisa ngendlela ikusabisa ithi hey ngenze lutho kodwa ngibotha hayi cha Mageba lana akufanele abentekenteke uzodlala abanye abafana, yabo. Kodwa cha ngiyithandile ke ngengayilalela nje izolo kwaukuthi ngeke ngithi mangilalela mase ngibonakala sengingena ngi-enjoy nje kuyilalela nje ngiyibuke. Kodwa ke asekhona ke amathemba wokuthi lo mkhankaso kade ngiwuqalile owokuthi abantu abavikelwe imali zabo. Cha asekhona amathemba wokuthi abantu ngebasaqoleka ngendlela abaqole ngayo eminyakeni ewu2 newu3 kubheka le edlule. Kushintshile izinto manje, ngeke kusekusenzeka lokho bafowethu. And kuyangijabulisa wena muntu mhlawumbe waqolwa ngonyaka odlule nangamuphi unyaka. Cha bafethu, yonke into inesikhathi sayo. Kodwa okumnandi ukuthi ukuqoleka kwakho wena oqolekile okwenze sasukumela phezulu. Buka nje namanje sekuqhamuka abantu abaphumela ubala bathi cha bayamlalela umuntu onenkinga bese ke beyam-attend. Yabona bathe bekhuluma koMageba kube sengena enye inyanga evele yayididizelela nje yakhuluma into engahlangani hlobo. Yathi iyahlola online kodwa futhi ayikho lento ekuthiwa ukuhlola online. Wabuza uMageba wathi mawuhlola online usuke ubaqola yini abantu? Yaqala yashona le nale, waphinda wayilandela wathi angithi uthe wena akuhlolwa online ku-wrong kodwa uthi uyahlola online. Yathi hayi ngisuke ngibaqola mangabe ngihlola online. Bafethu asikhuluma neqiniso ke manje, ayikho into bafethu engenabo ubutsotsi bakhona. Yikho into engenabo ubutsotsi bakhona bafowethu, kodwa akufanele kube ubutsotsi obukhulu mase kuba iqiniso elincane. Ongcono akube iqiniso eliningi mase kuba ubutsotsi omncane, ngoba bafethu ayikho into engenawo negative no positive wakhona, yabo. So awukwazi ukuma nje totally uthi ku wrong lokho. Ongcono iqiniso libe liningi bese kuthi amanga amancane. Manje la ezinyangeni amanga bese makhulu kakhulu iqiniso lingasekho nhlobo.
ngasekho nhlobo lapha abantu badela imali zokugcina kanti umuntu uyoshawa uzofika uvika igebengu ezikukhomba ngezibhamu ezigqekezelayo ezikhijackhayo bese kuzohlukaniswa inyuka nje uhlukaniswa u17. So mina ke ngizocacisa le yokuhlola online. Bafethu asikhulumeni iqiniso la. I-technology bafethu. Contactive technology bafethu. Unyaka nonyaka iyanyuka i-technology. Ingakho nje bafethu ngisho kuma towers sesekhona ngisho 5G ama smartphone anezinga eliphezulu. Mawuphethe ifone uphethe yonke into mfethu. I-technology ngisho emotweni esiyidrivayo bafethu akusezona lezi beyidrive waqala ngisho emzini esihlala kuyona akuseyona lemizi ebesihlala kona kuqala ngisho izingane esizalayo asisafani nathi indlela ebesikhula ngayo bafethu. Izingane esizalayo uzihlakaniphe ziyasidlula even thina abazali baso. Isikhathi esiphila kusona bafethu asifani nesikhathi ebephila kusona kudala. So uma umuntu uthi usiza umuntu, channel umuntu to a right direction. Channel umuntu to a right direction. If umuntu kungenzeka kunokuthi afundele ukuqashwa ongenani manje akafundele ukuthi akwazi ukucreate imisebenzi umuntu. Isikhathi esiphila kusona awukwazi uthi mawukhuluma manje bese uthi baba mkhulu kade benza kanje. Wena owenza kanje manje kusho ukuthi wrong. Cha, wena owenza kanje manje uhambisana nesikhathi, uhambisana netechnology. Even imfundo eyafundwa obaba ayifani nemfundo efundwa manje. Even nenhlalo, even nepolitiki eyayigijinywa womkhulu ayifani nepolitiki yamanje. So ngiyacela kwinyanga abafethu ake zithi nje ukuba little bit uyabona little bit updated. Ayiphume lento ozothi mawukhuluma uthi ezakudala izinyanga bezenza ukuthi wena wenzani. Thina samba nesimanje manje bafowethu ukuhlola online ikona okuright kakhulu more than ukuthi umuntu enze i-walk in. Mase wenza i-walk in nomuntu usuke nje sewuzo socialize naye sewuya communicator you are rubbing shoulders nani kodwa mawuzomcela esigodlweni once umuntu wathola igama lakhe wathola iphimbo lakhe angithi phela uyakwazi umuntu kumthakatha esegolweni ulana angithi umuntu uyakwazi ukumthakatha ngefoni bafowethu ngefoni nje umuntu kube uprivate athi uyibamba ifoni kuthi twi emadlebeni aqhuma sakazeke phansi angithi iyakwazi ukwenzeka into enjalo. Uma ngabe ukwazi umuntu ukumthakatha ngefoni, uma ngabe ukwazi umuntu ukumthakatha ngomuthi esegoli wena ula ukwazi ukumthakatha ngomuthi uthola igama lakhe uthola isithombe sakhe uthole yonke into. Uyabona into ephethe yonke into guys isithombe somuntu. Once wasibona isithombe ingakho noma umuntu uzomhlolela kubalekile ukuthi akunike igama lakhe akunike isibongo sakhe. Uma ngabe uthi bese uyomcela esigodlweni mawuthi uyamcela awumtholi esigodlweni kubalekile ukuthi uthole isithombe sakhe uyabo bese ungena nalesi sithombe esigodlweni bese unikwe information. Mawusunikwe information uyahamba ayekobhekwa umuntu uyabhekwa kuqala bafethu awuvela umuntu umbuke uthi wena unje sewuthole kanjani. Umuntu uyacheckwa mangabe kufika umuntu esigodlweni athi mina ngudla mina ngizohlola King Bhaka ifuna mayisengenile ngiphinde ngimshiye ukuthi ngicela unike umzuzwana uyamchecka umuntu ngenkathi umchecka uthumela ipower uthumela amasosha akho uthumela imimoya uthumela uNkulunkulu wakho uthumela ingelosi zakho ukuthi azobheka ukuthi yini inkinga yalomuntu zibheke bese ubuyisa
i-report. Ingakho ngisho noma mfethu kune case eyenziwayo kuqale kwenziwe i-investigations kuyabhekwa. Uma ngabe unenkinga uye enyangeni, inyanga kumele yenze i-investigation yakamoya ukuthi kwenzakalani. Mase sizokhuluma ngizokuhlolela ocingweni, kumele mfethu uba negama ngubazothini Mkhize, bazothini bengicela mfethu ukuthi ngiqale ngenze i-video call encane ukuze ngikwazi ukuthola wena nesithombe sakho ukuze ngikwazi ukungena esigodlweni. Uyabona, then yenziwe i-video call, ngene esigodlweni, mase kubuya isiyavala i-video call, sekukhulunywa ngolayini. Sewugeqa amagula, wenza yonke into ngoba indaba yikho kuwe. Indaba isesigodlweni la uconsulta khona ukuthi utshelwa ini ukuthi lo muntu unjani. Ukhumbuleke ukuthi ama-cellphones iwona are more spiritual more than before, because ama-cellphone abizwa ngama-device. Ama-cellphone agijima la gijima khona imimoya. Ama-cellphone agijima emkhathini. Ama-cellphone anama-spirit. Ngake ngayizwa enye inyanga ithi ka-TikTok kune-satanist noma kune-demon noma kunani. Ngasho ngathi hayi uyilwela ipolitiki yakhe kodwa engathi shu. Ama-social network anabantu abahlukahlukene. Abantu ngokuthi abantu ngelanguage yasemazulwini akushiyo ukuthi abantu kuthiwa imimoya. Kusho ukuthi ama-social network anemimoya eyahlukahlukene. Khona imimoya ekusupportayo through social network, khona imimoya elwa nawe through social network, khona imimoya ekugebengayo through social network, khona imimoya ezenza oking Bhaka through social network, khona abantu abamadimoni nje through abavele bakhulume uyabona hara into ongazizwa through social network. Okusho ukuthi mawuphethe i-cellphone uphethe mfowethu i-device enama-spirit angaphezu kwakho, uphethe i-device enezinto ezinkulu kakhulu. Okusho ukuthi mawuphethe i-cellphone uthi uyamhlolela umuntu, ama-chances wokuthi usho into kuyiyona maningi. Why ebe maningi? Ingoba omunye umuntu uzongena ku-TikTok athi ngicela ungihlolele, uvela ugijime uye kwi-profile pic yakhe noma uye kwi-account yakhe, usuyambotha umuntu onje umbona ngoba naye ula TikTok yabo umpheruza khona, bese uyabuya uthi hayi kahle wena unje ukushiswa yini lokho ukuthi kahle wena unje ingoba vele usupherizile. Shothi i-investigations yakho yenziwe ibe lula la ngoba nomuntu obuza ula nezinto ayiposte before ekhala ethi ngashayela umama zila, nento ekhala ethi ngifelwe ingane zila, nento ekhala exabana nendoda zila, yonke into la. Okusho ukuthi i-cellphone yenza ibe lula into yalomuntu ohlolayo. Umehluko kumele uunderstand ukuthi ama-cellphone nawo adonse emkhathini, kanti noma futhi umuntu wakamoya ama-spirit ahamba emkhathini. Shuthi kuhanjwa ngolayini owodwa. Musa wena mfethu ngoba awu understand bese uthi hayi thina kwaZulu kakade mawuyohlola wawuyongena kuguqa sithandaze bafethu kwakuyizindlu zangaleso sikhathi njengamanje bafethu kushaya ama double story kwakhiwe igodlo underground mase ziba luxury igodlo because nedlozi al upgrade wena as u upgrade nawe as wena uyabo ungaphili wena impilo ebukhazikhazi idlozi lakho awulazi nokuthi lidla nini idlozi lakho uyozube nenkinga kuyima ugugusheka nembuzi uyothi nginenkinga nani mawujabulile awuhambi nembuzi mawunenkinga shothi idlozi lakho ukuze uliphakele funa likiye kube nenkinga khona uzoza nembuzi ukuze udle inina abantu sometimes eniqhatha nenkinga ngoba nawe sebenza ngomqondo akuthi kujatshuliwe uthi hayi awuthi ngisazobonga nje ngale mbuzi yami seliyabona idlozi asilwe ukuthi aphumelele ngoba bephumelele uyasibonga kodwa bengabuzolinda ube nenkinga kuyima uhamba nembuzi lizothi malifuna ukudla idlozi lithi asimiyeka ngene enkingeni ngoba bengene enkingeni uyasikhumbula yila sidla khona ngoba esenkingeni uyabo abantu bazidayisa bona ngokungazi understand ezinye izinto okusho ukuthi ngithi mina
ukuhlola online baba, ukuhlola ngeselfoni kunamandla kudlula ukwenza iwalk in. Ukuhlola ngeselfoni kunamandla kudlula lezi inyanga zakudala. Kunamandla ukuhlola ocingweni. Wena onyanya fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina engazi lutho. Masikhuluma ngokuhlola ngoba yonke into idonswa la emoyeni. Yonke into idonswa emoyeni. Kama cellphone asebenza ngomoya, wena njengomuntu abantu abadala usebenza ngomoya. Yonke into ihamba ngomoya. Uyabona? So njengoba thina sikhona bafethu, sohlale sizicacisa lezi zinto, sohlale sizikhanyisa lezi zinto ngoba asilwi namuntu la, kodwa sikhuluma iqiniso njalo njalo. Mazoqhamuka umuntu athi uyinyanga, athi hayi obaba mkhulu babekade kuziwe esigodlweni kuhlalwe. Baba, into oyenzayo wena, withdraw back bro. You are pulling people backwards. Njengamanje we are not going backwards. We are going forward. We are going forward. Awukwazi uthi hayi asihlehle siye emuva. Njengamanje siyaphambili, wena uyabahlehlisa abantu wena. Uyabahlehlisa abantu wena. Uyilenhlobo ezothi umuntu enayo ibudget engabe kwakho umuzi omuhle ulokuthi hayi hamba wakuguqa standards. Hamba wakuguqa standards ufulele ngotshani. Vele kufika igebengu ke baba, vele kusho umbani njengoba ugesi uhamba njalo, ivele ishiphele indlu kaTshani. Enkathi ugesi ushayisana uthi nje ivele ishiphele. Umphindise emuva umuntu. Bengabe umuntu enemali yama tiles baba, akakhe indlu yakhe ngama tiles, ayenza indlu yakhe ibe clean. Bengabe nayo imali wokufaka ama tiles phansi awafake phezulu. Fethu, show yourself ukuthi wena you can do something better. Empilweni you must always strive for the excellence. Yabona, you don't have to go backward in order for you to fight the spiritual battle. You don't have to go backward. You know, you need to be consistent in whatever you are doing. You know, azukuthi ngisuka la, ngiza la, ngisuka la, ngiza la. Uyaphambili. Into eyenziwa obaba, imfundo yafundwa wobaba. Yabo, ingane zethu as upgrade. Khona isikhathi esofika la ingane zethu kuzobe sekwi population eningi engane zethu ezobe sifunda overseas, because amathuba omsebenzi kuya ngokuya ayaphela eSouth Africa. Amathuba omsebenzi kuzogcina evuleka overseas for abazukulu bethu, and sebeqalile abanye abantu. Uyabona, ingane zabo bayifundisa overseas, abanye bayifundisa khona la, kodwa kulezi izikole lezi ezikwazi ukuba necurriculum ya overseas as well. Yabo, which is good baba. Yabona, awubheki la mfethu empilweni, ubheka lapha ya. And i-technology baba sekhona ngisho Zoom, khona everything. Uyabona, and ukuthi umuntu kahle kahle vele uzosuka le aze azofika la. Akafika ngempela umuntu makuphoqa ukuthi there is something, there is more special that needs to be done together. So that is the main reason, at least one can understand ukuthi why should I go there? Why should I go there? Kodwa bafana niyangizwa ukuthi esingisini ngikukhuphuka ngempela esingisini. Yazi uyabona makuthiwa kodwa uyabona nje ukuthi hayi ngiyakhuphuka kulento yesingisi njengamanje ngathi nje khona ipower vele yathi lalela akawuvela unyise nje. Engolosi ngizima kuyanyiwa. Hayi angiyoniphatha. Angiyoniphatha angikhuphuka ngempela. Yabo, so kunezinto bafethu ekufanele sonke sikwazi nje ukuthi sis understand it, because njengoba sikulolu uhambo lolu mina njengoba ngikulolu uhambo lokulwela abantu ngokakamoya, ngeke bafethu kuthiwe one day nginilahlile. Yabo, ngeke kuthiwe nginilahlile, ngeke kuthiwe nginilahlile. Uyabo nje laba abantu ekuthiwa omageba lapha, ibona abantu laba ya abangathi makuthiwa babiza ingqungquthela, kodwa nabo baqale ba report kwisilo ukuthi bazobiza abelaphi nabaprofeti nawo wonke umuntu okhuluma ngendaba zedlozi. Ibona abantu ke laba mina engakwazi ukuthi ngibalalele. Baqale bahambe baye kwisilo, bahlale phansi, silo silwela abantu bakho la kanje sebeqolo kakhulu kanje sizohlanganisa izinyanga kanje angala bagcwala kufakela.
ngaya lapha ya futhi mina ke mangabe ngibizwa ngeke ngilo ngihlamba engazi ukuthi mhlawumbe ngusinayo uyobona makuthiwa kufika mina kodwa uyabona ke laba ngoba ngibabonile ukuthi bayakwazi ukudlala lento yokuthi bavikele umphakathi baphinde futhi bavikele inyanga. Angibafuna abantu abazohlela into zabo babe zinyanga bodwa ukuthi how are we going to exploit the community. Yabona, I won't going to allow that. Kodwa laba ya badlala iqhaza lokuba middleman futhi into emnandi ngaba bazona inyanga babona abaprofeti they are a concerned citizen ukuthi bayabona kwenzakalana abantu bayakhala. Yabo, lucky enough ke they are from ebukhosini ke lokho ke it's an advantage part of it. Yabo, lapho ke ngingaya futhi futhi nakhona ukuthi ngingaya ngoba mhlambe ngisashisiwe ukuthi ba omageba noma yini hayi suka mina ngingaya ngoba ngibona into abakhuluma ngayo ukuthi iyamvikela umuntu. That is the only main reason. Other than that mina ngingaya entweni ekuthiwa sivikela umuntu siphinde sivikele inyanga. Kwenziwa njani ukuthi umuntu anga exploit? Kwenziwa njani ukuthi nenyanga inga exploit? Ngifunda njalo mina. Yabo, kuqhamuka izinto ukuthi hayi umuntu siyamvikela kanje. Kodwa yabona lokuqala yokubiza imali zamafilimu baba, fraud leyo. Awibizi imali kumuntu azothi umuntu bethu ngisizakalanga kube nzima ukuthi uyikhokhe. Biza imali azothi umuntu mayefika baba afike ku dry kuwena ngafikile umuntu. Afike ku dry kuwena kodwa ukwazi ukumkhokhela umuntu after certain investigations or after certain consultations. Okay, at least let me consult, let me check what is it that went wrong, because as much as I know I've done everything enough and I'm 100% sure of whatever I did, because I did this thing. Now I've got so many years on my practice, I know exactly why or what I'm doing, so let me revisit your problem, let me check it deeper, let me do whatever it takes so that it makes you happy. You know what I mean? Because the reason why uhlola phela ukuthi lo muntu yindaba athi ayingisiza into yakho. You don't have to say no, I mean ake njalo imali yami sesigodlweni, my forefathers, them ancestors, they've eaten your money, so ngeke ngibuyise imali yakho yebaba gcwala ngakufakela imali yomuntu baba kumele balalela kufuneka ibuyele kuyena baba. Yabo, umuntu mayekhala ethi ngiwenzile u1 ngawenza u2 ngawenza u3 ngawenza u4 uyabona and mangabe usibiza siyafika safika day 1 usibizile day 2 day 3 day 4 kodwa still hayi lalela cha yafaka ndoda iyahlehla nje. Mina ngifuna ukulwela into enjalo ukuthi ayingabhajwa imali yomuntu agcina umuntu ethi ukuze ngingathakathwa uNkulunkulu uzoyenza iplanet yalibazami angisale sengiyishiya leya mali futhi sekwisidididi nawe ungafanele thatha iCrown nje uyinikeze impatha lebo bese uyishiya kanje. We khohlwa baba ngeke nje thatha iCrown uyinikeze impatha mase kuthi hayi milalela. Uyabona nje laba abadla imali zabantu 200,000 300,000 500 100,000 50,000 abantu bayakhala bonke labo bantu bafethu they must come forward. Ayikho imali avele icuyile nje mfethu kancane bafethu lelizwe lizolunga yabo. Nalabo futhi abayi-exploitayo inyanga bayiqambela amanga bathenga ukuthi yabakhulume kampi ngenyanga benze imsangano umuntu ifika imnikeza inyanga qeda abaleka ngaphinda aye kuyona sekuyaba kusasa usuyamuzwa uthi ayingisizanga inyanga kodwa wayigcina the day wakade unayo wangasibona isidingo iphutha lakho le nyanga lelo uyayixhaphaza leyo nyanga futhi sekwa yiwena uyayixhaphaza uyasetshenziswa amademoni athi qeda ngale nyanga. Yabo, uyiskele mwayiwena ngoba umuntu yakuyena hlale phansi naye consultele kwenziwe yonke into nibonisane nawe wehlisa umoya ixazulule inkinga yakho. Mengaxazululeki shohlulekile mayehluleka ayibuye inyoka. Iyala sisanda khona man. Akutshela mina bathi abantu angikhulume ngalogogo ekuthiwa Maweni.
ukukhokha to Maweni. Manje nizongitshela manje ngikhuluma ngoMaweni. Ngizobe sengimucheck nini kahle. Apha lapha unomcheck umuntu mawuzokhuluma ngaye. Yabo. Cha bafowethu uyabona ke uMaweni. Into mina engiyithanda kuMaweni ukuthi uyalithanda idlozi. Kukodwa nje lokho nje. Uyalithanda idlozi and bevula umlomo dlozi this dlozi that. Yabo? Then mawudayisa ke noma yini uyabheka ukuthi iyiphi i-selling point yakho. Ayikho into ebaluleke njenge selling point. So i-selling point kaMaweni eke yathi kumsebenzela yamfakela imali ephakethini ile yokuthi uthakathe obaba bengane zakhe. Abantu abaningi bamaze ngaliyonto. Uyabona ke mangabe usukwazile ukubona ukuthi oh eyam i-selling strategy ile ubambelela kuyona. Ube esebambelela kulento yokuthi uyakwazi ukuthakatha. Kodwa hayi ukuthi honestly ufuna ukubhubhisa bonke abantu emhlabeni. Futhi hayi ukuthi honestly mangabe uxabene nobaba wengane wakho waya kuyena uzobhubha baba wengane yakho angethi phela ayimbiwa ndawonye. Uyabona? Kodwa yena i-selling point and strategy yakhe ibreakeke ngesikhathi obaba bengane zakhe beba nama challenges through their journey. Kwase kuthiwa uMaweni baya futhi abantu befuna ama products kaMaweni. Uyabo? So mangabe sedayisa ngalelo nceba lokuthi bengabe kunomuntu olwa nawe uzomthakatha, wena you don't have to worry because i-selling point yakhe nawe une-selling and akagebengi umuntu ngalokho ngoba uyakutshela athi mina labantu aba 1 2 3 4 othi wena bayakuhlukumeza asibathakatheni sibabulale sibaqede. I-selling point yakhe bonke abantu abanenhliziyo as evil bazoyela liyonto ukuthi uzobalwela empini ngoba ngesikubalekele bafowethu ukuthi zikhona izimpilo emhlabeni, ngesikubalekele vele ukuthi bakhona abantu abanginyanyisayo, ngesikubalekele vele ukuthi khona umuntu engathi makuthiwa udlulile emhlabeni ongakikiza. Awucabange mangathiwa kufe uKing Bhaka ukuthi izinyoni zingajabula kanjani. Akuthiwa kufe mina. Ingakho zizama manje uMaweni yena uvocal ngalento yakhe kodwa akusho ukuthi yena umthakathi akasizi. Inkinga i-selling yakhe ingene ngale angle. Uma ngabe you've got enough wisdom not to judge a person but to fight for people aba-exploitwayo, you need to understand this. Uma ngase kufika umuntu ke athi uMaweni akangisizanga noma uMaweni akhuluma izinto ezingahlangani nhlobo siyoqhamuka la sithi hayi ngeke uyaphaphalaza. Kodwa kumina nje baba akakaphaphalazi nje ngaliyanto yakhe. Uma ngabe sengibona omunye umama ke manje em-attacker ngokuthi uMaweni uthi ngizokusiza ngikusethela abantu abangagcwali, sekuqhamuka ke umama nanga umama ngizangazi umama noma ugogo ubani loya useyaqhamuka naye, ubona ithuba lani lokuziveza and limsebenzelile kugogo loya kugogo nene limsebenzelile ke leli thuba kodwa limsebenzela linjalo uMaweni akekho wrong lapha yababa. And akangasishintshi strategy sakhe. Baningi kakhulu vele abantu abafuna ukuthakatha nabafuna ukuzwa ukuthi uzongilwela lento yalo umuntu omendleleni yami. Akasishintshi strategy eshintshiswa yilo yagogo. Nalo yagogo futhi naye akakushintshi ukukotela kumsebenzelile ngoba ula khona manje ukwazile kanti kade abakhona ku industry and uhlakaniphile yagogo. She is very intelligent. It's just that nje I breakthrough yakhe bingakafiki. Kodwa njengamanje seyifikile I breakthrough yakhe ungene ngenxeba likaMaweni nami imina phela eThekwini engafika nokugadwa angathi mina ile nyanga yakaphakathwayo eyafika nokugadwa ngabo 2007 and 8 and 9 igadwa izinyanga la eThekwini ama bodyguard swenka uyabona hawu labafana bango 1990 1991 ayizayisana ukubisi leza zinto uyabona iswenka uyabo mangabe ikhona nami kanti ngizongena
mangabe ngingena mina ngangena bandla shema awukanti ngebhadi uzoba nama challenges bamqambela amanga base bemusa ngale bebemqambela amanga uyabona ngase ngiyasala ke mina mangisala ngase ngiyibambi workshop uyabona iworkshop eyayibanjwe leyo nyanga ngase ngiyibambi workshop ngabalapha abantu ilonda ngabavusa abantu ngabanqobela ekoleni abanye ngabanqobela amabhizinisi nabanye uyabona 2010 2011 nje kuyanyuka kuza ko 2013 14 ngiphethe njengoba ngiphethe abafana bayafika bazongibuka basika iphethini kumina bayisika iphethini kumina bayisika iphethini kumina mabeyisika iphethini abafana yabona kwaya nabo base beyangena abafana kodwa bangenaphi bangena akulona ihlazo ukuthi ungene emva kabani akulona uyabona nje mina akulona ihlazo ngangena emva kaGumede akulona ihlazo leyo nto akulona ihlazo ukuthi ngithema ngingena mina kade ngihamba nale nyanga lefaka imali yayingakabi inyanga yabo yayisa umsizi wami ngaleso sikhathi kodwa ngithema sengene mina kwase kuqhamuka nayo kwase kuphenduka umgqumeni no nendidani uyabona yangena futhi yanyisa futhi ngendlela yayo emva kwayo kwase ngena bonke ke labantu ke ubaze manje labantu ke yabo lento nje ifika isuke kumina isuke kuGumede ize kumina mayisuka kumina iza kule nyanga eyaxebuka kumina lefaka imali yabona iza kudlamini mayisuka kudlamini besiya kubafana inkinga udlamini yena uhlala abuya nikele ngamandla akhe afuna ukuthandaza labafana abancane uyabheda ke lapha kodwa nje mangathiwa yena ihierarchy uyibamba ngendlela yabo yena udlamini ufuna iqhenye ngokuthi wake wasebenza nami ufuna iqhenye udlamini ngokuthi ube inyanga elandele mina andifuna iqhenye ngoba namanje uyabona uyangijabona manje ukuthi noma ngikhuluma ngiya understand ukuthi uyangihlonipha yabo ngoba akakufihli masindawonye ukuthi hayi kodwa la public naye uyisikele ngoline wakhe ngeke kavule public zonke kodwa ke bonke laba abanye bonke ngithi bonke nalo othi mdala nodlamini unamanga ifike ithi Gumede ngisho kulezi eyisentweni eziyinyanga sele black boGumede boKing Bhaka kube udlamini mase kuba yilabafana ke ingakho udlamini abuya afuna ukuthi athi ngizoyilungisa lento kusuke sekuvuka ukuthi mdala kunabo awusulwanini madoda hayi mina lalela baba eke mina ngikhuluma into eshonele nale hayi ngiqonda nje ngo mina suke sekuvuka ukuthi mdala yabo kodwa naye ke abuye naye kangimazi kanje yabo umuntu ogadwayo usuke ungangabazini umuthi hlukene ukugadwa yabo nje lento okugadwa mase kuba lebhame ebanjwe kanje bafethu angazi ichaza kanjani lento abantu bebhame ezinkulu bayayazi bafethu ngicela ama bodyguard nama security la bekhona bangitshele bengabe ngirong yabo awukwazi awuhlale la baba wami ngifuna ukudemonstra talent ungihlalele la hey kambe manje ubudeke lo yamshike ngilongiveza imishini angikwazi ngikhathele ubaba lo kumele isibhamu esikhulu kanje la khohlwa baba isibhamu esikhulu sifuna ube la ngoba njengoba ngimgade kunesibhamu esikhulu kanje la kugcwele abantu la makuthiwa khona inombolo edalekayo ngeke ngikwazi ukudubula ngesibhamu esikhulu kanti mangabe ngigade yena ufuna ngidlela isudi yami mase ngime kanje nase sincane la yabo ngimi kanje uma ngabe khonto wrong eyenzakalayo angijust lapha ngenzani mina ngibamba lonke ngimshonisa phansi bese ngimenza kanje ngiyamvikela ukuthi ngimenze kanje sekufuna mina focus yami eningi ila kulo muntu engimgadile akudingeke esikhulu nakho ngibamba isibhamu kanje naba abantu bayamsniper khona into ama-snipers la sebeyamsniper isibhamu ngizombambani ngoba njengoba sisikhulu sila mangimele ngimprotect somlimaza lesibhamu nje
Mangimele ngimprotect ngeke ngikwazi ukushaya ngaso. Umuntu baba webhama ezinkulu kuba ama-backup lawo, ama-backup lawo, amelapha. Sometimes angafuni ukubonakala ukuthi akhona. Manje uthola umuntu phethe isibhamu esikhulu kuzoshuthwa nebhamu ezinkulu nazi izinsizwa zimela nebhamu ezinkulu zithe yini leyo ishow nje leyo nto leyo. Ngoba into ebalekile you protect. Masumprotectile. Ungalala ngisho phezu kwakhe if it's necessary. You protect. Leyo kudubula udubulela ukuthi ngezi lutho la. Kodwa bongizwa ngelinye ilanga. So ngangibona nje abantu mina nenyoni zigadwe ngebhamu ezinkulu bothi yazi yagadwa impatha ngesibhamu esikhulu. Komunye umcimbi ngaze ngathi ayifuse khani sukani nalezi zinto zenu amba niyele umuntu ophethe isibhamu esikhulu akamphambi kwami. Yabo. Kubengabe singazikhulumi lezi zinto uzokhulunywa ubani. And lento yokugada ugadwa ngempela ngoba uyazi ukuthi awukwazi ukuyilwela. Akufani nathi thina. Mina mangihamba abantu engihamba nabo yini la ngihamba nabo bama crowd control, because angifuni ukuthi bengabe kuza abantu abangithandayo bezoxhawula beze noma ikanjani. Labantu engihamba nabo bayabahlela abantu ukuthi ayiwoza king ngiyaxhawula kuzomunye ngiyaxhawula kuzomunye ngiyaxhawula kuzomunye ngiyaxhawula. Yabona bafola ande ukuthi ba ama protocols like ukuthi mangisuka la ngizongena la ngiphumela ngena la imoto ezohamba phambili lena mina ngizongena kulena mangabe kufikwa kuzopaka kanjena. Bafola ande kwi protocol kahle. Hayi ukuthi nje sambela ukusaba. Hayibo. Ngesambela ukusaba. Ongisabisa ngebhama ezinkulu ngithi hayi ngiyenze lento. Yabo. Mawuthe wathi wasibona esomuntu wami esikhulu sivele ngephutha yonke okuvela lebhama ezinkulu. Ngoba even nanga komthetho isibhama esikhulu awuvela uziveze. Ukuthi angiunderstand South Africa sekusebenza kanjani. Isibhama esikhulu nje baba kuvela uziveze because kunabantu abama victims baba abahlukunyeziwe okwangena abantu nezibhamu bahlukumeza umndeni beza yonke into mayebona isibhama umuntu like they go crazy and mad. Yabo esibonile kuphela and isibhama esikhulu asivele sivezwe. Nani sincane futhi abantu abanelungelo ukuveza isibhamu amaphoyisa nama security bangasiveza. Kodwa thina nje funa mawugqokile qinisekisa ukuthi uyafihla ama bodyguard nje uqinisekise mawuzongena ema meetingini uhamba no president faka amasuti. Inhloso ukufaka isudi baba hayi ukuthi umission nawe oyi bodyguard. Inhloso ukufaka isudi ukuthi fihla lezi zinto eziphethe zingabonwa abantu ababona umuntu smart abantu ziyovela mase kuthiwa kushubile lezi zinto eziphethe fihla ngoba khona abantu khona izingane lana khona ama victims lana khona yonke into lana wena uzovuza nebhama ezinkulu ezithe bese uthi ukhathalela isizwe siyafihla isibhama esikhulu. Swala ngiyakufakela mfana izo ithathe le baba noma ungayithathi and hayi ukuthi kanjani mfethu yabo kumele ngibiye ngikufakele ngikubhekise ngoba ngifuna uyidale ungayibhekanga le Africa mfana ngiyanitoshlighter and mangenitoshlighter ngifuna nibambo and mase nibambile niphinde futhi nani ngoline wenu ke manje niphinde nani nimashe nayo usumasha nayo ngokalayini wakho ke manje gcwala ngiyakufakela baba. Ayigeke papa yini ngeke ngize kodwa ayikumnanda kuhambile. Tjala nje mina ngeke mina ngilongishwalela mawufuna number yami 0798130260 noma inini mina ngohlale ngibalwela abantu and ngomakhanda ke mfana yila phela iwona makhanda ongigunyaza ukuthi abantu angibalwele honesty kangaka. Ingakho nawe uyathanda kubalekile ube nawo ukuze leli dlozi esikhuluma ngalo likwazi ukukhuphuka. So phinda sihlangane nomprofeti omkhulu la umagejageja sohlangana sizokhuluma indaba kaJesu. Ungichallengeile uthe ufuna sihlale phansi sike sikhulume le ndaba kaJesu. Nibuka washo wathi king nginamaqiniso ajulile ngendaba yenkolo, nginamaqiniso ajulile ngendaba yedlozi, nginamaqiniso ajulile ngeBhayibheli,
nginamaqiniso ajulile ngokuzaleka nangokudlula kaJesu. I've got enough facts, my king. Anginankinga, my king. Ngiyacela ngoba uke wathi mawukhuluma komunye live wakho wakhuluma wangithinta kule game ke my king. Kobe ngasiniswa amahleza. Ngifuna mina nawe sibhekane ngqo kukhulunywe nendaba kaJesu. Uyabona, hayi useshilo ngathi hayi ngizoyibheka idate marketaketha ngikuzwile challenge baba la ukhona ukuthi wena uzokhuluma indaba kaJesu nami ufuna ngiyimele into engiyikhulume la marketaketha. Cha, uyindoda mfethu. Bona bonke labantu laba engihlale ngikhuluma ngabo ngibafaka kulayini noma ngibabonisa noma ngibathinta. Kodwa ukuthi ube nesibindi mfethu sokwazi ukungitshela uthi ufuna siqondane ngqo. Ngithanda ukuyithemba kwakho uyinkunzi lapho magetageta. Ngifuna ukukufihlela mfethu ukuyithemba kwakho okukhulu kakhulu. Ayikho futhi inyanga akekho omunye umprofeti oyoba nesibindi sokwazi ukungiqonda ayithembe ngendlela oyithembe ngayo ukuthi ufuna ukuyicacisa le ndaba kaJesu nendaba yedlozi ngoba ngeke ezidlale ezinye izizwe. Ngikuzwile magetageta. I heard you, and your challenge is accepted. Is accepted, makejakeja. Ngizwile. Ngeke sidlale ezinye izizwe thina sisizwe sethu. Hayi ngikuzwile mfowethu, and ngithanda isibindi sakho. Idate ke lokhu ningikhumbuza ke nani ngiyonitshela. Hayi kobe kushukubileke lapha ngifuna uqamba amanga ngoba akayona into yokudlala naye. Hayi lokho okunya. Futhi uyena ungaphezulu manje nalo muntu. Awungaphezulu makejakeja kunestyle kadladla mshunqisi kunomshunqo. Style yengane. Cha ungaphezulu makejakeja kunalo hairstyle. Keka ngchallenge lo. Uthanda ungeyisa nje ngibize ngesikhwama athi ngupha ngoba uyadelela nayo le baba. Cha kodwa ngimkhonzile right here wrong enjalo. Hayi ngimkhonzile kodwa ke right here wrong enjalo. Phela khona umuntu umkhonzile right here wrong yabo ngoba vele imini engamsukela akuyena wangisiza. Awukwazi ukusukela umuntu uthi umsukelile uphinde wena umzona kufana nokuthatha indoda yomuntu. Uyithatha indoda yomuntu wena uyithathile indoda uphinde futhi uzozonda lo nkosikazi umfice endodeni. Hayi nawe uyabheda. Ayibo awukwazi ukuthatha indoda yomuntu uphinde futhi usulwa nalo muntu omthathela indoda ngoba wena bonga ukuthi indoda yakho iyeza kuwena ibuye iye kuloya. Uyabona ikufihlile musu ufuna ukuvela manje suphazamisa umuntu omficile. Hayi nala hayi mina engalusukela bandla itime. Kodwa ayikho kodwa langinyisa selithi ubani ubhaka mina ngazi isikhwama ubhaka wathi bethi ubani ubhaka ngathi ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngo-12 ithuluza ngihambe nakufica seminixabuxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngomafavuke njengedanga bana. Hayi kodwa kumnandi lemhlabeni wena onyanya fuck off. Hey bafethu hayi ngeke bafethu ayikumnandi masindawonye ngithenja ngingane ngithi kukhulu kudu bafethu sifisela wonke umuntu lapha ekhona abantu besilisa nonke all over. Happy Father's Day bafethu. We are brothers. You are our daddy, you are our grandfathers, wherever you are. Happy Father's Day. May God bless you with so much blessings upon you. Yabona whatever you wish to be that thing. Yabo wherever you are. Happy Father's Day bo mama phathani kahle o baba lapha emakhaya bosisi phathani kahle abafowethu lapho nebo gogo phathani kahle omkhulu lapha emakhaya nibaphathe ningabalwisi namhlanje. Thank you so much. I love you. I can't compare your love with anything else. Without you I wouldn't be a Bhaka that I am today. You made me, believe me, you made it because of your support. Each time I come on filming myself, I come on live, you always come and support. Thanks a lot for your comments. Thanks a lot for your reactions. Thanks for everything. You know what I mean? Without you, I wouldn't be a Bhaka. That is why
promise you, I will always protect, I will always guide, I will always do whatever it takes to make it a point you are under a proper protection when it comes to those people who exploit people through spirituality. There is no one who will ever do you again. They did you once, but not again, not at all, not at all, not at all. Trust me, not at all, not at all, because I'm here now and I'm going nowhere. I'm here and I'm going nowhere, and I'm here, I'm going nowhere. Nowhere. I will always be there to protect and defend your ancestors, you know, and defend you as well. Because if I defend you, I defend your ancestors. If I defend your ancestors, I defend you. You know, it goes either way. Likewise, you love me, I love you. You know, it's likewise. You know what I mean? You know what I mean, man? Soka. Othinta wena uthinte iso ledlozi, othinte ledlozi, uthinte kaJehova uqobo. Uyangizwa na? I'm here to stay. I'm here to stay. Happy Father's Day, wherever you are. And I'm here to stay. I'm going nowhere. I'm going nowhere. Trust me or believe me, no. I'm going nowhere. You know? I'm going nowhere. Whoever want to challenge me, you are more than welcome to do so. You know, I'll avail myself and I'll make it a point that I avail myself, and face to face, I'm available through Zoom. I'm available through whatever you suggest. I'll always avail myself so that I can prove it right. Whatever I'm saying, I know it from the bottom of my diaphragm. You know what I mean? From the bottom of my diaphragm. If you feel any other way, I fuck off. If unyanya, fuck off, unyanya, you are wasting your own nyanya ring, and I don't care, because you are the one who's wasting your thing. You are wasting your thing. Da. Ngithi mangikhuluma bajabule emakhaya bathi yangena inkosi yethu mase bayaqhamuka osigujana bese beyaminca bethi engazizothini ke lempatha namhlanje izothi engazizothini lempatha namhlanje. Hayi guys, siyaphekisana bafethu. Hayi kabi engazizothini namhlanje ukengibhaka. Hayi siyaphekisana bafethu. Hayi kabi bafethu. Yabo, anyway nginithanda njengemali, just like uthando lwayizolo, ngithanda njengemali. Ana njengemali. Ngomhla ka-14 October, ibirthday yami. Oh, ibirthday yami. 14 October madoda, ibirthday yami. And indaba ezimnandi izobe yenzeka le edamini lamakhandakanda madoda. Insebenzo engiyoyenza ngo-12 kubantu abanomakhandakanda. Insebenzo engiyoyenza kade ngangisho ngithi sizoya edamini lamakhandakanda. Kuyiwa khona ke 14 October. I'm coming with details. 14 October nje baba, la ukhona, be ready. And line up yabacule ngibaphethe, you are not going to believe. Trust me, you are not going to believe, you know. It is a very tight line up. Yabo, yonke indawo kobe kuvaleke yonke into umgwaqo oyedamini kobe kunyakaza umphakathi, abantu abasuka all over. Yila nizobona khona ukuthi kahle nawe mithi ilovo awumncanyana, ngoba khona ukengibhaka kuzocaca ukuthi yini endala inkukhu neqanda. 14 October, just save the date. Thank you so much, Papa.